Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelela uNdlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa nangaso lesi sikhathi nangayo le mpelasonto asiphe yona. Hey, siyambonga, kumnandi ukukhululeka. Kumnandi ukukhululeka. Siyakhumbula abanye bebejabula uma kuyimpelasonto kuthiwe woza weekend ngoba kuyodliwa imali, kuyodliwa utshwala, kuyodliwa iy'nkanuko. Kuphele nenyanga kwabaningi. Abanye izobaphelela next week, abahola kuphele kwenyanga ngempela, kodwa iphelile nje inyanga. Awu kodwa kumnandi ukuhamba noJesu ngoba yazi ukuthini, zonke iy'nsuku ziyafana, zonke iy'nsuku ezokukhonza uNkulunkulu. Yebo, kosebenzayo ngeke zifane ngoba khona azothi eyi ngiyophumula ekhaya nge-weekend, kodwa laba bathi woza weekend ngoba beyozibuyisa ziyoduma beyobhenga. Awu Nkosi yami, ngiyabadabukela. Kodwa-ke phela bayoshela into abayenzile masebesha esihogweni. Eyi, ngike ngidabukela abazalwane abakhonza uNkulunkulu bagxamalaze ngoba bayosha ney'phingi ney'febe nababulali bengakwenzanga bona. Mhlawumbe ushela into encane nje, yebo asikho isono esincane, kodwa ukuthi uthe ngizokubona ngelanga elokuthi sibanibani, ngahlulwa ukuthi ngithi inkosi uJesu uma ingigcina ngizokubona ngelanga elokuthi. Uyayibona loo nto bazalwane? Lithi izwi lenkosi Mateyu 5 verse 48, phelelani njengokuba uyihlo osezulwini ephelele. Asipheleleni bazalwane, kungabi bikho okusalayo, singagxamalazi. Asiphelele sibe perfect kuNkulunkulu. Hey, ngikhumbula indoda eyayiphelele. Ngcono ngifunde izwi ngikhuleke ngoba ngiyabona ukuthi kuzongiphinda futhi, kuzongiphinda. Ngiyacela ukuthi siguqe ngikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onothando olubabazekayo, uthando lwakho lubanzi lujulile. Nkosi, siza kuwena, siyazithoba ezinyaweni zakho, siyaguqa sithi asinaye omunye uNkulunkulu esingamkhonza, wena wedwa, ngoba wena wedwa odalile izulu walendlala njengendwangu, wawudala umhlaba, wawenza ibhola usuphanyeka ezeni, usezeni la uhlezi khona, ulalela izwi lakho, awusekelwe ngalutho. Eyi, kodwa isimanga sikaNkulunkulu, singayaphi masuka kuwena, ngoba amazwi onke okuphila kuwe. Ukhulumile kuphela, yonke indalo yalalela yahlonipha. Ukhulumile wathi ulwandle lungeqi la umngcele lo, alweqi. Ngisho seligubha kangakanani amagagasi, siyawezwe bangumsindo kodwa alweqi ngoba lilalela izwi lakho. Thina abantu siyini, siyimpethu nje, kodwa izwi lakho asililaleli. Oh Nkulunkulu wethu nomusa, yiba nomusa kithi, usihlanze usingcwelise. Uthumele ingelosi yakhe iphethe ilahle elivutha e-altare, ibeke emilonyeni yalona loyo manje ithi buhlanguliwe ububi bakho. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu, uthe babusisiwe abazono zabo zithethelelwe, babusisiwe abaziphambeko zabo zisitshekelwe. Siza kuwe Nkosi nangaso lesi sikhathi, sinxusa sicela ukuba ube nomusa phezu kwalona loyo. Iba nomusa kithi, silondoloze Nkosi ngobuqotho bakho, sibe qotho. Silondoloze Nkosi ngokuphelela, siphelele njengokuba wena uphelele. Silondoloze Nkosi ngokulunga okuvela ekukholweni egameni lakho. Silondoloze Nkosi ngokuzithiba, ngoba esinye sezithelo ukuzithiba esifunakalayo kumzalwane. Silondoloze Nkosi ngobungcwele bakho, sibe ngcwele ngoba wena Jehova ungcwele. Siyabonga nangaleli thuba, khuluma uzambule. Sibonga uJesu Kristu inkosi yethu. Khulekela abasemkhosini eminingi ehlukeneyo, Ngiyacela Nkosi ube kanye nabo, ubaqinise, ubapha amandla Nkosi ukuba baqhubeke baphikelele, ngoba ophikelelayo uzophumelela. Siphila esikhathini sokugcina othe Nkosi abaningi bopholelwa uthando ngenxa yosizi nezinhlupheko nokonakala okugcwele emhlabeni. Sisize uNkulunkulu wethu, iba nomusa kulona loyo olalele le nkonzo, ogulayo umphilise ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Uma kukhona onomphefumulo wephukile, ngiyacela Nkosi uphilise, uvuse. Nkosi uyabazi abantwana bakhe ezindaweni ezihlukeneyo. Khulekela wonke umuntu osekhaya lezwi, sikhulekela iprotection yakho. Siyabonga, siyabona kuze kube manje uzivikele. Khulekela bonke abasentabeni yendlu kaJehova, sikhulekela iprotection yakho. Ibandla lakho leli Nkosi owazakhela lona wangisebenzisa, ngiyabonga. Ibandla lakho libiyele uligcine. Igroup yakho Nkosi, ikhaya lezwi owathi angilenze lingelakho Nkosi, akulona elami, libiyele uligcine. Lona loyo phakathi azizwele imfudumalo yezwi lakho. Siyabonga ngothando sithanda ngalo, siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Awukumnandi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Wavuka Nkosi, wawufile, wavuka ngosuku lesithathu, wabuya uphethe ihluthulelo zokufa nezeHades. Ya, siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawoti, ungcwele, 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 ungcwele. Gcwalisa lona loyo ngamandla avela ezulwini manje. Moya ongcwele, lapho ubona khona ukuthi kungcwele, ngena gcwale ngobukhulu bakho, kuba Nkosi siqonde imfihlakalo esiyambulelweyo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ya, siyambonga. Noma kunje siyambonga. Uyasithanda, uyasibiyela, uyasigcina, uyasilondoloza, siyambonga. Ngiyacela sifunde abaseEfesu chapter 6. Siqale kuverse 18 sigcine kuverse 20. Ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Ninginxusele nami ngiyacela, ninginxusele nami ngiyacela ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Athi verse 20, engisithunywa ngalo esiboshwe ngamaketanga, ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Sifunde kwabaseEfesu chapter 6 verse 18 sagcina ku verse 20. Besikhuluma ke ngabaseKorinte bokuqala chapter 4 zonke lezi zinsuku. Umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Imfihlakalo bangcwele siyiphethe kaNkulunkulu, kodwa sikhonza uKristu Jesu. Yikho sibizwa ngamaKristu, ngoba singabalandeli bakhe, yena ulandela uBaba. Verse 2, futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Kepha kumina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwahlulelwa kwabantu. Yebo, nami angizahluleli. Ngokuba ngizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho. Kepha ongahlulelayo inkosi. Nginovalo ngomuntu oma phambi kwabantu azincome, ngomuntu oma phambi kwabantu azinwebe ngobungcwele bakhe, azinwebe ngokukhonza kwakhe uNkulunkulu. Ngoba uthi uPaul, ngeke ningahlulele nina, kodwa ngilungisisiwe ngalokho. Kusho abantu esingabahlulela masinikwe ithuba, kodwa esingeke sibahlulele ngoba silinde inkosi uJesu umahluleli. Asho ngesibindi, mhlawumbe kuthina esibonayo, kanti lokho akumlungisisi, akukwenzi ube ngcwele ukushumayela, Akukwenzi ube ngcwele ukufakaza, akukwenzi ube ngcwele ukukhuleka ebandleni, akukwenzi ube ngcwele. Kodwa uthi uJesu, jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Nansi into okufanele isijabulise. Our names are written in heaven. Ngokuba ngizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha ongahlulela inkosi. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki inkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo. Hey, ngoba kusazoveza okufihlakeleyo madoda. Hey, kusazovela. Bekuyokusiza ukuthi uzidalule manje phambi kaNkulunkulu before yena akudalule phambi kwabantu. Ingakafiki inkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo kobumnyama, iveze obala izizindlo zezinhliziyo. Yazi uNkulunkulu uyoveza ukuthi ubuzindlani ngomphathi wakho. Uyakhumbula umfisela ukufa umphathi wakho, uyakhumbula umfisela avelelwe ingozi, uyakhumbula umfisela ukugula, mhlawumbe wakufisayo ukwenzeka, kodwa kusazovela obala, kwaziwe ukuthi izinto ezithize zenzeka ngoba usibanibani wayezifisa. Ngisho nokwabezwe bethakatha bebulala, kusazovela obala. Abanye abafundi nje ngoba bathakathwa, abanye abanamshado nje bathakathwa. Balekela kuJesu, awuthakatheki uma kuJesu. Abanye banazingane emshadweni, omamezala ababathakatha. Balekela kuJesu, uzoyithola ingane. Hey, mina nginazo ziningi iy'ngane. Abazali befika ngicela uNkulunkulu angenzele umusa abanikeze, ngike ngithi iy'ngane zami lezi engiziphiwe uNkulunkulu, ngoba ngakhuleka uNkulunkulu waziletha. Nginazo and ngiyambonga uNkulunkulu ngazo, ngoba ziwuphawu, ziwuphawu lokuthi angihambi ngedwa, khona le ndoda engigibele. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki inkosi uJesu yakuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo kobumnyama, iveze obala izizindlo zenhliziyo. Lapho-ke lo naloyo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu. Yasobongwa ngezizindlo ukuthi wamzindlela kahle usibanibani, ukuthi usibanibani umkhulekele ngasese, uzothola ukubongwa. Hayi, sifuna ukubongwa emhlabeni. Awu, kanti sesinje isikhathi singafuni ukubongwa emhlabeni, kodwa masifuna ukubongwa kuphi? Ngale kwethu. Abaningi-ke bayakujabulela ukubongwa emhlabeni. Cha, akuthi makufika bongwa kuhle, sidlifa lokubusiswa kuhle, ngoba uthi uJesu ngomlomo wakhe kuMatthew chapter 6, kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu kuba nibonwe yibo, funa ningabi nawo umvuzo kuyihlo sezulwini. Ngakho-ke nxa wabela isipho, ungalikhalisi icilongo phambi kwakho, njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni, bayamemezela imina engiphubani mina. Kodwa uma kuthiwa kwenziwa yini abanzenzise kuphi? Emasinagogeni. Le mnikelo enihamba niphethe o-100 rand bevele obala, o-20 rand nihambe ubambile. Ufuna ukubonwa ngabantu ukuthi wena onikela imali enkulu. Athi uvesi 2 kaMatthew 6, nxa kepha nxa wabela isipho, ungakhalisi icilongo phambi kwakho njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni nasemgwaqeni kuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini, sebewamukela umvuzo wabo. Kepha wena nxa wabela isipho, isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo sokunene. Julile lelizwi, lijulile. Isandla sokhohlo masingazi usenzani sokunene. Ngamanye amagama, khona izinto ongazenza ngisho ubaba wasekhaya noma umama wasekhaya angazi, uzenzele umuntu isibusiso sakho. Angithi ninyamanye, nimzimba munye. So uma isandla sokudla siphe esokhohlo singaboni, kusho ukuthi kukhulunywa ngabantu abashadile lapho. Omunye akangaboni ukuthi omunye sewenzeni oluhle, kodwa uma sebebusiswa Umzimba uma ubusisa ugqoka wonke, angithi ugeza wonke, angithi udla wonke, kudla umlomo kodwa kunenophale wonke, angithi. So ukupha kwesandla sokudla kuzosiza ini? Umzimba wonke. uNkulunkulu wethu sisize. Kepha wena nxa wabela isipho sakho esokhohlo, uma singakwazi esikwenzayo sokunene, ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Besikhuluma ngemizindlo, Nkosi yami, size sofika kulelizwe. Oh hey, bengaqondile, kodwa sekwenzekile. Ngakho-ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi, ingakafiki inkosi yakuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo nokubumnyama, iveze obala izizinto zenhliziyo. Lapho-ke yilona loyo uyakuthola ukubongwa kuNkulunkulu obona ekusithekeni. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Jesu Kristu inkosi. Amen.